this one, ngilenze personal to grow our church as much as see. Number one, ukuthi sibe ne-clear vision. Sibe nangazabani? Clear vision. Sibe nombono o-clear. Okwesibili, sibe yibandla elithanda uNkulunkulu. Ibandla elinjani? Elithanda uNkulunkulu. Number 3, sibe yibandla elithanda abantu. Uma sizokhulisa ibandla lethu. Uma home sense kunabazwana sibazi ukuthi bayaswela. Asike siyasiphethe manje. Sinai approach. Niyakhumbula uMose uNkulunkulu enyusela entabeni yaseSinai lithi bakhona abazalwane. Wabuya abantwana baka-Israyeli benzani? Ingozi le ngoba yonke into ithwala uMose. Bonke abantu basaba uMose bagcina bengamsaba uNkulunkulu.